Usomsindo ukususpenda umphathi wokhozi waziwa ngoSbongi Ngcobo njengoba abantu abaningi sebethi sazivele isishilo thina ukuthi yonke lento le eyenzakala la inobuqophololo. Mlaleli wami baphawulile abalandeli laphana ku-TikTok njengoba-ke wazi ukuthi kufanele kube nokuthi uma uthi kuphuma isitori esikhona kube nabashaya amakhala kube nabavumelana nalokho. Ngaphandle kokumoshela isikhathi sakhe asigcine sihlala kuyona-ke insizwa ekhale ngokukhuzani ngokumoshela nje uSbongi Ngcobo itoho noma-ke ngokuchithela uSbongi Ngcobo ipharishi ngendlela okwenzeke ngayo. Sanibonani wey'ngane zakwethu, sanibonani. Hey bafowethu, yasuspendwa kanjalo-ke ingane yabantu emsebenzini wayo. Yamiswa kanjalo-ke ingane yabantu emsebenzini wayo. Mkoti uKhuzani imisiwe le ntokazi, imisiwe mfowethu emsebenzini because of ama-delay nomona wakho mgodi, nomona okhozwe uwena mgodi, ngoba kunjena nje uwena mgodi. Imisiwe-ke nayi lesitabani lesi simisiwe-ke ngane yakwethu emsebenzini. Wena uright wawushaya unyaka wa-celebrate the way wa-celebrate ngakhona, then kwamnandi kuwe ngendlela okwaba mnandi ngakhona. Wamnikeza naye lo siphukuphuku lo intshontsho owamnikeza lona. Kunjani-ke manje? Washo umfo kaNdlovu lo ovelele nayo lokho nje esiphaphela ngale song of the year, njalo makumele kube song of the year eqhamuka. Washo wathi uzoyifaka investigation ngalento yale song of the year. Kunjani-ke manje? Isuspendiwe ingane yabantu mgodi. Uyajabula, uhappy mgodi? Uhappy mgodi ngalokho? Nawe wena uyisiphukuphuku wena. Uyisiphukuphuku impela wena sitabani, uyisiphukuphuku impela. Sakhuza ngalento leyo ukuthi hlukana nokuthi ucheme uthathe liphi iside lo muntu oyiwani. Ukhomba ukuthi ucheme nobani. Lapho khozini sanikhuza sathi yekani uchema. Bakufunza abakufunzayo ukuthi chema nomgodi uzokwenzelani kunjani manje? Awuxoshiwe? I mean mana ususpendiwe umsebenzi? Suspendiwe. Ngithi-ke kuwe wena mgodi jabula-ke. Idili yakho yahamba kahle mfowethu, konke owawuplanile kuhamba kahle. Kodwa egcineni kwenzakalani? Imisiwe ingane yabantu ngesong of the year ngomona wakho uKhuzani. Ngomona wakho mgodi. Jabula mgodi. Jabula mgodi, jabula ngesong of the year umjolo lo. Nengoma esingayazi thina. Asiyazi must umjolo even namanje wawehlukanisa unyaka kodwa asuwazi umjolo wakho thina. Thina sisazela iParis namanje. Ngoba uyibona nje ebheke ko 15k. Iyona into esiyazi, hayi umjolo. Kodwa ingane yabantu nansi imisiwe mgodi, jabula. Ma Blue Nation, jabulani.